yini engizoduma kahle ngayo emcimbini ithimba lithe yini niyitholile ningxoxo yakhe nethimba noma nithole nje sekuthiwa yabo angikholwa ukuthi mina khona ithimba makuthiwa ithimba phela ngicandi ikomiti le yebo angikholwa khona ikomiti lingaqhamuka nje selithi ngingaqalanga kwaxoxwa into maye ikomiti ngisuke ngazi sisuke izoxoxwa mina qale kwaxoxa manje inkinga akekho wazi ukuthi kuxoxwe kwathiwani yabo kwahlulwana kuphi la kuhlulwana khona mapoloba wenza lento yakho nje kuphela into ekhona kunokumapholoba nje igama elikhona umapholoba nje akekho kodwa onolwazi ukuthi kuxoxwe kwathiwani naye wena kodwa wenza lento yakho ukuphica ufuna ukuqonda uyafuna ukuqonda ngabe uyasho ukuthi isizathu esenza ukuthi kuze kufikwe lapho yilesi nalesi kumele sichazwe mina singachazwa umuntu owenza ivideo ngoba nakho mina ngiyintandane ngafela umama nobaba sekumele ngihambe ngichaze into zabantu hayi mntana udlala ngami bafowethu udlala ngami hayi kodwa mina mina kumele ngichaze into zabantu engingahlangene nazo yonke kodwa lento eyenzekayo yenzeka egameni lakho angithi yenzeka egameni lakho bakuthuka ngayo ukuthi kunehistory bese kuba nehistory vele eyenza kube lula ukuthi sikholwe ukuthi vele umapholoba owenza lento ngoba vele wena nomthandeni siyazi ukuthi ninenkinga wena ukufihlanga lokho wazi ukuthi mhlamba isiqalela umcimbi kwabani usho umcimbi umbuso wamaciko umcimbi ngithi bese kuba owangapho kamthandeni wenziwa umthandeni noma khona abantu abawenzayo abangemuva abawenza egameni lakhe hey yabo ilento engishoyo ukuthi mina engikwazi wenziwa umasondo kamthandeni noma kunabantu abawenzayo na abasebenzisa igama lakhe umasondo labantu engikhuluma ngabo kuthiwa abakhanselwe yimina bafonelwe umthandeni yini bona na Apollo mina angifuni speaksana into engayindawo yabo lembuzo lokuyibuza iyona leyo ukuthi ezinye izinto kumele uyilandelisise kahle cha mapolo bona ushula into elula ukuthi usho ukuthi cha mina ngihlangene nalento ngalokhu abantu abenzele lento ilaba uma bekhona ukuze clearisha igama lakho ngoba yonke lento yenzeke egameni lakho yabona kutsheleke lento ukuthi uhamba uthi uzohamba mina ngizelanga ngizoclean igama la emhlabeni ngazi ukuzokwenza lento engizoyenza lento ukuclean igama into engayizelanga ngempela la emhlabeni nazi ukuzosebenza imali emhlabeni ebese kushaya isikhathi sami sokufa ngife kuphela leyo ukuthi ngizoclean igama lingihola imali negama igama mina lingiholela mfethu angiyena phela umculo mina nginabalandeli alingisizi ngalutho ngisho ngakuthi uyalithatha manje awufuni ukupha lona awufuni lona umthunike la khona kube yimina usikhulu wena okay ubona ngempela engakhokhi alikhokhi mfethu anginendaba nalo anginendaba ngempela ke nalo ngoba likhokhi manje ke Apollo wena kuphatha kahle yini ukuthi kunabaculi abangasebenzi manje abamile abekumele bathole imali namhlanje abezukhola namhlanje bebezohola basezukusebenza abezukhola ngenxa yokuthi imali okay kuthiwa bezohola malini ngingayikhuluma bezohola ngibashilo ushilo ukudlubheke wathi imali uyijikisile bezohola malini cha ngaphola imali noma ngabe 1000 imali hayi nami ngiyabuza nje ngoba nginalwazi ngifuna ukwazi mina ngifuna ukukhuluma into engayazi yabo ngibuza kuwena ngoba ngiyabona ngathi une-information ingakho sengithi ukuthi ngibuze nodlubheka kodwa khona la engifuna ukuthi siye khona emva kwakho ukuthi uduma kahle nodlubheka yini indaba bengayanga umcimbi wayizolo yebo hayi ngicabanga ukuthi mina phela uma ngabe usuke wenza umcimbi usuke unenhloso yawo yabo kusuke kumele yabo awukwazi ukuthi uma umculi wakwayichaza lento into encane uma umculi vele uye emcimbini kanti kuyopromote ukudlwengulwa kwabantu wena uyahamba uyakhona uqoqa abantu uthi akiwe kulowo mcimbi
kanti kuyopronyotha ukuthi asibadlwengele impela abantu besifazane noma kuyopronyotha ukuthi akubulawa abantu ngoba umculo usuke usebenzela abantu uphila ngabantu yabo ukuze nami ngiphinde ngikuqashe ngoba ubukeka kahle emphakathini kodwa ukwazi ukuhambela imicimbi ethunaza isithunzi somphakathi noma ecindezela amalungu omphakathi yebo lonto so ingakho ngithi uma ngabe umculi kumele uqale ubuze kuqala ukuthi inhloso yomcimbi yini obizwe kuwona ukuze sibone thina ukuthi yiphi imicimbi oyihambelayo nemicimbi ongayihambeli yabo ukuze singakuhlanganisi nemicimbi thina sisuke siyihlela ngoba mhlawumbe asikwazi phela ukuthi thina sithi sihlela umcimbi wesonto ebese kufika wena ubhizi uhamba imicimbi yokubulala abantu sekuyashayisana lokho so vele umculo uzohamba imicimbi esupport ibrand yakhe no mama uyi-artist kumele uyibheke imicimbi oyihambayo nami futhi mangabe ngenza umcimbi wami nginelungelo lokuthi mangithi mina ngenza umcimbi wokupromote ukuthi abantu abayiphathe kahle emphakathini ebese ngiphinda ngiqasha wena okade umema abantu ukuthi bahambe beye emcimbini othi akubulawa abantu yebo lonto mawusuke uhlela umcimbi noma usuke wazi ukuthi yini inhloso yayo yini ofuna ukuthi idlule yiphi message ofuna idlule kubantu ngalowo mcimbi wakho yabo so imicimbi mangabe sishayisana isikhuluma ngeinto ezimbili ezihlukene awusakwazi ukusebenzisa ama-artist afanayo kuyona okay ngokusho kwakho inhloso yomcimbi wombuso wamaciko nalo wayizolo awufani ayifani okokuqala lokho okwesibili akhona into edida abantu bengawona umcimbi kaMthandeni akungathiwa abaculi banqatsheliwe akekho umuntu okwanqabela umuntu yabo akungathiwa abaculi banqatsheliwe ukuthi beye emcimbini kaMthandeni akavela umnikazi womcimbi kuthiwa abaculi banqabe ukuya emcimbini kabani asingafihlela umnikazi womcimbi yabo isingafihlelwa futhi nenhloso yomcimbi ngoba ukube umcimbi bekuwo kaMthandeni bengeke kuqhamuke sekuqhanywa ngoLwesihlanu sekuthiwa kunabaculi esuthe umbuso wamaciko abangabe ingxenye yomcimbi kaMthandeni ekubeni umcimbi waqala ukwaziwa ngomsombuluko noma ngoLwesibili kade kuthulelweni zonke ley'nsuku ikhona ipost i-information eqhamukile kumbuso wamaciko ukuthi no lo mcimbi kanje anikwazi-ke nina ukuhambisana nomcimbi owenza into kanje nabo base bethatha isinqumo-ke sokuthi bedlulisele kubacule bebebaqasha ukuthi asisakwazi ukusebenza nani if nikwazi ukuhambela izinto ey'kanje ngoba thina ziyaphikisana nathi musukwenza umcimbi usuke unemigomo yakho nawe osebenzela kuyona yabo akekho umuntu ovinjiwe ukuthi kuthiwa ungayi laphayana ukuthi nje umbuso wamaciko uthatha isinqumo sokuthi thina into esiyoyipromotha laphaya nento eyopronyothwa laphaya akuhambisani so thina sikwazi ukusebenza nawe kade wena uyopromote into laphaya engayona le thina yethu or ephikisana nalena yethu yebo lonto mangabuza la ukuthi inhloso yalomcimbi wayizolo ime kanjani yona abanikazi bawo engicabanga ukuthi bangawuchaza-ke lokho mfethu mina ngakuchazela ngombuso wamaciko abanikazi bawo lo wamcimbi bangasichazela ukuthi inhloso yawo yini futhi ngeke uyithola incazelo kuMthandeni ngoba naye akona wakhe yebo but kunomuntu udumakazi uvela uthi uthole ucingo ngiyavuma ngizwa nenkulumo ayishoyo bese kuzohluka kudlubhe ukuthi bese yitholile ngisho imali usekuphoqe ukuthi ayibuyisele emuva kuyiqiniso entweni enjengalelo anginalwazi-ke mfethu ngoba incanti into ethinta uDlubheke leyo ukuthi yena bese yitholile imali noma ubengayitholile yini uyabo lonto ngeke ngize ngibe nalo ulwazi kahle ngalokho mina enginelwazi kwakho nje lokho okuthinta umbuso wamaciko okay la inhloso yombuso wamaciko yona ime kanjani ufuna ukubona mhlawumbe ukuthi ishayisana ngaliphi okay inhloso yomcimbi umbuso wamaciko ukuthi wonke umculo ofika khona siyamkhokhela
akekho umculo ozoyiveza, akekho futhi umculo okuthiwa unika upetrol. yebo. Yebo lonto. Akekho oyivezayo, Yeah. akekho onithu uzonika upetrol. Umculo usendela i-quotation, simkhokhela imali yakhe. Asikhali futhi asinayo lento okuthiwa siyakhala. Uma ngabe singeke sikwazi ukuba nayo lo mali, asinayo sikuqashe. Kodwa asikwazi ukuthi uthi wena uma uthi u-30,000 ebese sithini sizocela usiphulele kube u-15 cha. Masithi asinawo 30,000 asinayo. Ngoba sifuni uma ufika laphayana usubheda abantu bethi hey Siyakhala. wazi wabheda ubani. Ebese siqhamuka sekuthiwa hayi ukuthi ngangivele ngikhokhelwa imali encane. Yabo. Inhloso Yeah. yethu ukuthi celebrate isintu sethu ngosuku olukhulu lokugqugquzela isintu sethu, amasiko ethu. Ucacile nje asufihlile usobala nje nomphakathi uyawazi umcimbi womphakathi. Ngeke size sikwazi ukucashisa ngokuthi sithi ibirthday kanti encane noma sithi ilokhuzana kaJaiva sithi mhlawumbe ibirthday kaJa cha asicashisile ayikho into esicashisile la. Yonke nje sobala. Yabo. Oh manje la kulo mcimbi wayizolo. Manje laphaya Okunye amakhulu abanikazi bayabachazela abantu ukuthi yini bekuyini inhloso yomcimbi. Ngoba abantu mhlawumbe bona bazoyibonela mase bewubonile umcimbi. Yabo. Mana Angasho yazi ukuthi la umcimbi ngifuna ukubuza wokaMthandeni. khona ukuthi ngoba uthi nibone umbuso wamaciko uqale ukuxhumana nabaculi laba ebelihlela ukuthi lizobakhokhela kulo mcimbi wabo lo owushoyo. Isiphi isizathu enisibone ukuthi nifonele abaculi nibatshele ukuthi uma ubandakanyeka nemicimbi engahambiselani nalokhu thina esihambiselana nakho? Isiphi isizathu? Ngoba kimi lokho kuveza ukuthi kahle kahle niyayazi inhloso yalo mcimbi lo wayizolo. Ingoba sisitholile inhloso yomcimbi ukuthi yini owayizona. Nokuthi bese sitholile futhi ukuthi akuwona okaMthandeni. Okay, Sithola ake inhloso ukhona yawo naphinde sathola nokuthi akuwona owakhe. ukube kuthiwa inhloso yalo bekuwumcimbi mcimbi wayizolo. kaMthandeni Mapholoba, abaculi benizobavumela nokuthi baye khona. Nakho nje iposter yaphuma ngomsombuluko ithi umcimbi kaMthandeni akekho umuntu okwavimba umculo. Up until kuze kufike iqiniso lokuthi akuwona owakhe. Yabo. Okabani? Abavela abanikazi bayo lento nami ngisho ngithi abanikazi bayo Okay. abavele No. bayifihlelana abanikazi bawo. Bayifihlelana abanikazi bawo. Indaba efuna ukuthi ngoba besebenzisa ukuthi umthandeni kade ephesheya nokuthi umthandeni uke wavele umuntu ongazwani nathi ebese kusetshenziswa igama lakhe kuthiwa umcimbi wakhe. Abaveli ngani abanikazi bawo abavela abanikazi bawo besho nenhloso yawo Okay. bekuyini abangasebenzisi igama likaMthandeni. Okay. Umbuso wamaciko uyazi ukuthi obani abahleli balo nenhloso yawo umcimbi uyawazi. Noma kungeke wakhona ukudalula abahleli ungakhona kodwa ukudalula inhloso. Cha phela umbuso wamaciko mfethu akuzona iy'ntatheli ey'hambe y'thathele iy'ndaba bese ziy'tshela umphakathi. Yabo. So thina sithatha lokho okuqondene nathi. Yabo. So leyo ngicabanga ukuthi sengingaba yey'ntatheli zikhona iy'ntatheli okuyizona okumele zihambe ziyocoshela zibone inhloso yomcimbi zithole nabanikazi bawo zibabuze ebese y'tshela umphakathi. Mapholoba. Hayi. Yeah mfethu. Kunenkulumo sike saba nenye inkulumo la ethi uMthandeni uyi-product yakho yonke lento ayiyona uMthandeni ingenxa yakho. Okusho ukuthi wena noMthandeni niyafana. Ngabe kuyiqiniso lokho? Cha ngeke ngize kuvume lokho. UMthandeni ngimazi esemdala mina. Esenana nentombi. Manje Ngicela akona umuntu ukubamba okwazi ukuthi umazi umuntu uthi kuyi-product yakho mhlawumbe ungasho angazi mina ngimazi esenentombi esecula. Okay. Yabo. Ngimazi esenentombi Uyakhumbula esecula Kodwa kwase kuba ukumazi lapho engithatha khona isinqumo sokuthi othi ngisebenzisane naye ngoba ngibona izinto ezicishe zifane kumina naye. uMthandeni Mapholoba kuvela ukuthi uMthandeni ulo sowashona ubani konje uMajota. Yebo. Nawe Mapholoba engazi ukuthi kunokuxhumana okukhona.
Bami ngiyaxhumana nabo bonke mfethu abaculi. Bonke nje futhi mangathiwa uye ufuna Kodwa engazi ukuthi lokhu bona nje uma ungangena kahle nje kumlando nomlando womculi kulabo ongathi abakhona. kusuka kude amapholoba. Hayi ngisho nakho impela kusuka kude nakubona labaculi. Yeah. Abaningi mhlawumbe mhlaba u20 noma abawu30. Yabo ngiyaxhumana kakhulu nabo njengoba noDlubheke kade ichaza nje into yakhe izolithi mina ngakwazi ukusebenza naye sekuthiwa akungasetshenzwa naye. Yabo. Mina ngicela ukukubamba emagameni akho. Khona ulive sasisabheke kwimpucuzelo. Waze waveza amagama ukuthi u100k kuwena ungaze ukhiphe ekhikhini umnike umthandeni ukuze ayoperforma sekuyikho ukuthi umcimbi wempucuzeko akuwona umhleli wabo. Wathi wena noma ngabe uxobene naye umthandeni ngokwembono kodwa angeke kwaba isizathu sokuthi ungambizi. Wathi ngoba wena umthandeni usuka kude naye wathi lento ayiyona wenziwe uwena ukuthi abe kanje okanye ufundiswe uwena ukuthi abe kanje. Wathi uma ngasamqhashi mina ngiyobe ngifuna aqhashwe ubani. Angazi noma uyawukhumbula lo live namazwi akho. Ngiyakhumbula kodwa manje amagama akho uyawaphambanisa khona lapha aphambana khona. Yabo. Ukhona. Khona nje la waphambanisa khona. Ngathi mina okokuqala nje ngangena endabeni yokuthi abantu abangayingeni kakhulu indaba yami nomthandeni ngoba ngisuka kude mina naye. Mina mangabe sesidlulela kumele sidlule khona naye. Ngiyoqhubeka ngisebenze naye ngimqashe. Ngisho ngabe kuthiwa ufuna malini ngingamkhokhela mangibona ukuthi sikhona isidingo salokho kodwa wena muntu osuqalile wangithuka uyobusumisa kanjani wenze njani kulokho. Yabo. Angikaze ngisho ngithi ngizomqasha emcimbini wempucuzeko ukuthi akuwona wami. Cha. Nami ngithe wathi ingoba akuwona wakho kodwa ukuba isimo besisemandleni akho ukungazwani kwakungeke kube into enganivimba. Njabolo. Yeah. Njabolo, ngicabanga ukuthi umapholoba masingake sibuze ukuthi uma umthandeni ukhona yini ey'nhlelweni zikamapholoba ngombuso wamaciko emcimbini lo ozoba khona. Hayi ngicabanga ukuthi bakuchaza mfethu o-producer bawo nabaphambili abasebenza kumbuso wamaciko ukuthi inhloso yaloya mcimbi nokuthi indlela i-criteria abazosebenza ngayo ekuqasheni abaculi akuyona yokuthi unabalandeli abaningi nokuthi unama-album amangaki nokuthi unama-followers amangaki nokuthi udume kangakanani. Bathi bathatha umuntu oseke wayeba yingxenye yama-interviews abawenzayo kuMaskandi Friday.